bemakhiwa TV njengoba nje usibona silapha noma endaweni yaseNewcastle section 3 emadadeni ePhelandaba Sports Ground sinensizwa ke manje la uGatsheni ephuma stage iqeda kujabulisa abantu kumanje abantu bafuna noma nje insizwa ebhodlela izosithengela noma nje ibhodlela ngoba iyasikweleta lensizwa le Gatsheni angibingelele ngwamukele kwimakhiwa TV kubunaphi la kufanele khona lo mbukiso ngiyabonga kakhulu obingelela uGatsheni ngidabuka lapho phongolo entumbane kwaNkundla insizwa sophongolo le mhlawumbe ongamazi uGatsheni ngathi ubani uGatsheni uGatsheni umculi kaMaskandi osenesikhashana nje ayeside kakhulu kodwa futhi ayesincane kakhulu osenesikhashana nje khona endimeni ngeke ngawacula ama-hit amaningi bayawazi abantu the umfazi oshaya umthetho ngiyagana ngathi singamabhenca ngathi izinto zodaka ungabala nje kushone la so nje uGatsheni ngicamtha abanye bayamazi uGatsheni kahle kahle yilo muntu oyimi uGatsheni ngilo ovotelayo namhlanje lapha emncintiswaneni we-Quantum Mother of All Maskandi competition njengamanje abantu bangivotela ngicela beqhubeke bengivotele ubhala ukuthi uGatsheni uthumele kwinamba ethi 44893 44893 yes bhala igama uGatsheni yes no asibonga kakhulu nje sesikudedela mhlawumbe imaphi nje amazwi ongawasho kubantu be-IFP kade bekujabulela namhlanje ngiyabonga kakhulu ukwesekwa ngalendlela abantu bangijabulela bawujabulela umsebenzi wami kusho lokho kwenzakala kusho likhulu kimi kahle kahle lokhu kukhomba ukuthi iphupho lami liyafezeka so ngijabule kakhulu ukuthola ithuba noma ngayinini ngiyohlezi ngingowabantu abamfuna uGatsheni bamthola kanjani sesiphethe usuhamba enkundleni zokuxhumana ngiyatholakala uGatsheni igagala sophongo ipage lami lelo ufika like kuba mnandi akuphoxwana kuhlezi kumnandi asinayo impi ngikhuthaza ukuthi abantu bebe ready for ukuvota for ukhetho phinde futhi bengivotele kusho ukuthi unyaka wokhetho lo bazovotela ukhetho bazovotela mina kuqala then ngoMay votela ukhetho kumnandi nje ezweni kumnandi nje ezweni kodwa ke lalela Gatsheni ngiyalifuna ibhodlela lami wasithembisa phela nami ngiyafuna lami nje uma ngahle webhuti mangahle ngimine le Quantum uzokwazi amabhodlela ngiwadeliver ngendlela eright ngoba njengamanje umuntu yami incane ayikwazi ukwagcina yonke la mabhodlela no siyabonga kakhulu Gatsheni yebo thank you futhi